Ulexaze ukufaka isicelo sebheyili ngenxa yolaka lwamalungu omphakathi omakhenikhi okuthiwa ngokufika oboshelwe ukubulala ngesihluku umfelokazi nendodana yakhe okuvela ukuthi begoloza ukubabuyisela imali okwakuthenge ngayo imoto eminyakeni edlule egcina ingafinyelelanga kubona eDandi ngumasipala waseNdumeni ngesonto eledlule. Umsolo okuvela ukuthi ngokudabuka ezweni elingaphandle isolo zelithola ukuthi ubizwa ngo-Ali kuthi uboshwe ngesonto eledlule emva kokubulawa ngesihluku kaNkosana Ntomfuthi Buthelezi nendodana yakhe umnumzane Mncedisi Buthelezi oneminyaka ngo-20. Izidumbu zabe zatholwa zinamanxeba okudutshulwa zixevezwe emakhanda ngezinsimbi ezingamathuluzi okukhishwa ngawo izinjini zemoto zidindilizile endaweni yokulungisa izimoto umsolwa asebenzela kuyona esedolobheni eDandi. Indodakazi kaNkosana Buthelezi okuthiwa yiyona noma-ke kuthiwa yona isasesibhedlela emva kokuthi yakwazi ukuphunyuka ibaleke nenxeba lokudutshulwa ngesikhathi umsolo ehlasela unina nomfowabo. Umsolo wevela enkantolo yemantshi yaseDandi kuthiwa-ke beyigcwele phama amalungu omphakathi abebhekisha ngaphandle uncamela ungasifaki isicelo sebheyili okuholele ekutheni imantshi inqume-ke noma-ke ukulihlehlisela uJulayi 15 kulonyaka icala. Umakhelwane osondele nomndeni okwaButhelezi ongathandanga ukudalula elandisa iphephandaba ngokwenzekile uthi uNkosana Buthelezi noma-ke ubesihlalela nje nomndeni wakhe abewevuka nawo njengoba-ke ubesebenza umsebenzi ongathini. Ngithola ukuthi ngesikhathi ekudlula emhlabeni baba wekhaya wayesebenza-ke kumasipala oshona eminyakeni edlule enyaka imali umndeni wanquma-ke ukuthenga ngayo imoto ku-Ali umsolwa kodwa wagcina-ke engayidluliselanga kona ebika imbiba nebuze ekubeni-ke imali wayeseyithathile ngenxa yokuhamba kwesikhathi ngesonto eledlule umndeni umfonelile ufuna ukuthi abuyise imali okungcono noyilapho-ke ababizele lapho ehlala khona noma-ke eForestdale. Uma-ke befika wabanxusa ukuthi-ke bahambe naye bayeke lapho asebenzela khona endaweni yakhe esedolobheni usho kanje. Uthe ngokulandisa kwelungu lomndeni elisinde kubulawa kwabo umsolo uxabene noNkosana Buthelezi kubanga ukuthi ubesegoloza ukukhokha imali wadonsa-ke isibhamu wabadubula. Uthe ngesikhathi indodana kamufi ibona kudutshulwa unina izama ukusondela umsolo wadubula ebhekise ngakuyo ngaphambi kokuthi-ke adubule nendodakazi kamufi ekwazile ukubaleka nenxeba ibhace-ke ndawana thile emva kokuthi isibhamu somsola siphelelwe izinhlamvu kuthi umsola ucevise ikhanda leNkosana Buthelezi ngokusansimbi ephindelela emva kokuthi eqedeleke ngesando esendodana yakhe kubuka-ke ilungu lomndeni ebelibhacile. Ikhansela kule ndawo umnumzane Andile Nsibande ethe lesi sigameko sishiya amalungu omphakathi eshaqekile.